Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntsubhu inqantsha ngephuzu umatshitshi qomane. Bathi umfana empandle semncane ontanga abadide abethi mdala anti cha bamsukele ingane ihlaza cu. Ufunza baphathi bezonqamala lodwe ibushelezi bathi intombi zimdatha ngetshebe zithi umuhle webhuntsubhuntsubhu umuhle wematshitshi qomane. Kunensizwe engibhalelile la mfowethu ubhalile wathi ke Dear mqeqeshi, ngiyethemba uyaphila bhuntsubhuntshu. Well, ngiyaphila mfowethu. Yizo phela inkinga zasemhlabeni. Yabo kubuye kushube ngempela zikuthathe zikuphothele. Kodwa cha ngiyaphila mfowethu, ngithembe nawe ukuthi uyaphila. Nawe futhi obuka le video ngithemba ukuthi uyaphila. Yabo and yonke into ihamba kahle. So uma ngenjalo cha mfowethu ithemba ungalahla isikhathi sakho siyeza. Yabo. So uthi mfowethu ke ngicela ungilekelele lapha. Uthi ke kusho ukuthi kunentombi lapha engiyifunayo. Kade ngayifuna kodwa ngathi ukurelaxa ngoba bengisafuna ukuyifunda ngoba angifuni ukungena ngobuso. Okay? Uthi mfowethu ke kusho ukuthi nayo ize yabona ukuthi ngiyayifuna. Yaqala nayo yakhombisa ama sign ukuthi nayo iyazishaya ngami. Okay? Uthi mfowethu ke mina njengomfowethu onganaki ngathi awuthi ngithi ukurelaxa ngoba ngisafuna ukumbona kahle ukuthi uyihlobo luni lapende. Ensukwini wabamba ngebaby kiss. Okay? Kusukela lapho angazi kwenzakalani kodwa kubukeka engathi akasazishayi ngami. Engifisa ungilekelele ngakho ukuthi ungibonise iphutha lami. Melibe khona. Uphinde ungicobelele nokuthi ngingabuya kanjani ngiyibambe le ntombi. Ngizolinda i-live noma i-video ku YouTube. Ngiyabonga. So ubhale kanjalo mfowethu wayivala kanjalo. Walivala kanjalo nje udaba lakhe. So umfowethu ubona ingane yamchaza. Okay, kushuthi wakhombisa ama sign mangabesho. Okay, nengane yabona hayi ukuthi ugcwele ngama la yamkhombisa ama sign udayi. Yabo. Okay, ikhambeni kwesikhathi umjida wa relax asho nengane yabona yaphela umdlandla. So lo mjida usekhathazekile ukuthi hayi nangehlehla phela manje. Yabo. So ngingalungisa kanjani esimeni esikanje. So into ekufanele uyazi awukwazi phela ukuthi uzofike ubone intombazane ekuchazayo bese ucathi hayi ngizorelax. So naye yangichaza ngizorelaxa. Ngifuna ukuyifunda kahle ukuthi isima kanjani. Ngifuna ukuyiqonda kahle ukuthi uhlobo likapene. Kodwa manje awusondeli kuyona. Ngeke umqondo umuntu ukude kunayo. Yabona kufanele usondele kuyena. Phela indlela ukuthi umuntu umazi ukuthi usondele kuyena. Ukhulume naye, uthole inamba yakhe, uhlele naye usuku, nibonane, nikhiphane isimo mazivuma. Leyo indlela yokuthi nazane. Yabona ngeke uzumazi umuntu ukuthi uzomazi kanjani. So kufanele usondele ube seduze naye, uzinikeze isikhathi nibe ndawonye. Angithi ukhumbula kwamjoja mntana but usafuna ukumazi ukuthi uhlobo lomuntu. So mangabe umuntu unaye ake sithi nisamwene izikhiphile. Yabo njoba ngihlezi ngisho ngithi uzibeke emathubeni ukuthi umqabule, uzibeke emathubeni ukuthi umhlabe. So yabona uzibeka futhi emathubeni amahle ukuthi umazi indlela awubuka ngayo umhlaba. So awukwazi ukuthi hayi iyangichaza le ntokazi. Kodwa manje ngifuna ukuqale ngiyiqonde kahle ukuthi uhlobo luni. Kodwa manje awusondeli kuyona uyibukela kude. Ngeke uzumqonde umuntu mangabe ukude kanjalo. Yabo so akwenziwa kanjalo. Umuntu uyasondela kuyena ukhulume naye. Iyona ndlela yokumazi. Uthola isikhathi naye nibe ndawonye ngaphandle ukuthi niphazanyiswe abantu. Yabona. So wena iphutha lakho mfowethu bekuthenini urelax. Ingane ke sikhombisile ukuthi hayi nayo igcwele ngawo. Yabona. So iyakukhombisa ukuthi no ngeke uzothwale kanzima. Yabo. So wena wenza njalo still wa relax. Nayo phela mangabe usurelaxile ukhumbule phela intombazane le. Yabo. So ngeke kubiyona ekushelayo. Hayi bo wa relax manje no. Mangabe ibona hayi engathi usuwehlile umdlandla. Intshisekelo wena ayisekho. Na izohlehla. Yabo. Izophoxeka ihlehla kuwena because yakubona ukuthi yabo phela naye ifuna ukubonakala njengentombazane elula ezakalula nje. Yabo. So nawe kufanele ukhombise interest, kufanele ukhombise ukuyilwela. Yabo. So mangabe kungekho lokho
nayo ikho into engayenza as much as igcwele ngawe ikhombisa ama signs, but mangabe ibona ukuthi awuzimisele noma wenze ngendlela efanele wenze ngayo izohlehla phela, yabo. So iphutha lakho libe lapho, because lo muntu bese kulula usuze wamqabula nayo kumqabula, yabo. So bese kulula ngendlela esimanga, but wena wakhetha ukuhamba entabeni. So intaba ke lo ikhethile, I hope ukuthi uzoyimela le ntaba oyikhethile, ukuyeka indawo eflat eyehlelayo futhi wena wakhetha indawo enyukelayo. So iwona mqansa ke obhekene nawo, kodwa ke ize kunjalo usangalungisa, yabo. So indlela mhlawumbe ungalungisa ngayo, ngingathi mina kwena awuhlele naye, ake ngithi nje awuzama ukuthi ubonane naye. Angazi, ngiyacabanga ukuthi mhlambe angiboni futhi ukuthi inamba yakho nayo, yabo. Kodwa ke into ebalekile ukuthi ubonane naye, whether nibonana kuphi, angisho ukuthi nikhiphana, no, ngisengisho ukubonana, yabo, nibe ndawonye, like nikwazi ukuthi nikhulume nobabili ngaphandle kumuntu wesithathu olalele, yabo. So inhloso yakho nje ubonana nayo, ukukhuluma nje nayo, uyitshele indlela ozizwa ngayo. Ukhumbule phela intombazane le osuwazana niyazana nayo and usuke wayiqabulana nokuyiqabula, yabo. So into ekufanele uyenze ngoba usufaka phile la, then sekuyaphoqa ukuthi uveze indlela ozizwa ngayo ukuze naye azoqala bontayo userious, uzimisele ngayo, yabo. So akufani nentombazane osafuna ukuyiqonda njengasekuqaleni, into ebekufanele uyenze ukuthi nibe ndawonye, uzama ukumqonda ukuthi ucabanga kanjani, uyayithandana indlela acabanga ngayo, yonke leyo nto. But ngoba usufaka phileke akusenani. So into ongayenza nje ukuthi nibe ndawonye, then mangabe usunaye mhlawumbe ungamtshela nje ukuthi yazi inhloso yami njengoba sihlangene ukuthi nje ngikutshele indlela engizizwa ngayo. Yabona into ebhlungu ejwayele ukwenzeka emhlabeni ukuthi abantu baze badlule emhlabeni ngaphandle kokuveza indlela abazizwa ngayo ngaphakathi. So angifuni ukuba umunye walabo bantu noma ungena kuleyo list yalabo bantu ababhekana naleso simo. So mina ngizokutshela nje indlela engizizwa ngayo. Angazi ukuthi uzoyithatha kanjani, but okubalekile ukuthi ngikwazisa indlela engizizwa ngayo, yabo. So wena uyinkosazana ehlukile, yabo, senginesikhathi esiningi ngikubona la mhlambe endaweni, mhlawumbe ukuthi yangakini, angazi noma yangakini le ntombazana, yabo. So ingakho mangabe ungibhalela engathi ungangibhalela ungibeke esithombeni esanele sokuthi ngizo-understand, yabo. Okay, so ngihlezi ngikubona, ngi-assume ukuthi lo muntu wangakini, yabo, mhlambe wasendaweni. So ngihlezi ngikubona le endaweni, and into enginotisile ngawo ukuthi uhlukile kakhulu kwamanye amantombazane, indlela nje owenza ngayo izinto, yabo. Nje uyazithanda and uyazazi ukuthi ufunani, yabo. Mina ngiyangijabulisa leyo nto, ngiyayithanda leyo nto, yabo. Iyona into ebanga ukuthi sibe nawo lo mhlangano esinawo namhlanje wami nawo, indlela nje owenza ngayo izinto, yabona, iyangichaza, yabo. So inhloso yami ke la ukuthi nje ngikwazise ukuthi nje isifiso sami ukuthi mina nawe sakhe nje ubuhlobo obukhethekile phambi nawe, sibone ukuthi kubili sithathe sibekaphi, yabo. So ngeke ngakuthembisa kibhanoyi, yabo, hayi ngoba mhlambe ngizibukela phansi, kodwa ngizobe ngilithathaphi ibhanoyi, yabo. So ngeke ngakuthembisa ibhanoyi, kodwa iyodwa nje into engakuthembisa yona ukuthi nje mangathi uyavuma ukuthi mina nawe lobuhlobo bami nawe obukhethekile nje kube khona benzeke. Ngingakuthembisa nje ukuthi isinqumo leso ngeke uzusole ngaso emva kwesikhathi, futhi isinqumo yokuthi mawubheka emuva sikujabulise, uzincome ngokuthi wathatha leso sinqumo, yabo. So yilokho nje mina bengifisa ukukwazisa, and indlela oresponda ngayo noma indlela ozoyithatha ngayo lento ngizoyihlonipha, kumsebenzi wami ukuthi ngiyihloniphe, yabo. But inhloso yami nje
ileyo ngawe ukuthi nje sakho ubuhlobo obukhethekile nawe phela uzobuzubeka mina mangisho kanjalo it's not like ngitshela into okufanele usho exactly yabo online laba abama guidelines efanele udlalele ngakubona so unga-add abakho isoka sakho nawe obona ukuthi hayi lezi siqondile but njoba ngisho ukuthi mina owamsebenzi ukuthi nginikeze idea then wena you implement the idea ungathatha amagama engiwasho exactly yabo because isimo asifani wena lo muntu ozobe unaye uhleli naye umbuka indlela reactor ngayo indlela agqoke ngayo indlela yabo so ungathatha exactly amagama ami mina nginikeze idea yokuthi inhloso yalomhlangano yini so sekukumazisa ukuzama nje ukushayela isibhikili ngoba ufaka phile phela so sekuyaphoqa ngedlo muntu ukhumbula intombazane le osuze wayiqabula nana kuyiqabula so isihlehlileke manje so sekuyaphoqa manje ukuthi wenze njani uveze indlela ozizwa ngayo ngaye njoba ngishilo ukuthi akufane intombazane ongakayiqondi ukuthi ihlobo lomuntu so because lo muntu usuyamazi like usenzena aqabulana nanokuqabulana lo baby kiss ngeke sithathe kancane baby kiss awuyithatha nanoma ubani yabo kusalayo ukiss loyo so ilokho nje ongakusho then uzu response yakhe ngikholwa ukuthi ngathi hayi asazane kangcono noma yini isiqala singazani iqala ngiyabona noma ngisazi mhlamba ngathi hayi ngisazocabanga yabo nakhona ke well because ufaka phela njoba ngisho so mangabe sho kanjalo well ungampressurize yabo ngiyithanda mina ukuthi umuntu umnikeze ispace not ukuthi umpressurize on the spot yabo so umnikeze ispace mangabe sidinga but inhloso yakho ukuthi uhlele nje umhlangano kanjalo umvezele indlela ozizwa ngayo and umtshele ukuthi isinqumo azosithatha noma indlela azoresponda ngayo kule proposal yakho uzohlonipha yabo then uzobe usubona ke ukuthi uthini umisa kanjani but amathuba amaningi ngoba naye ubegcwele ngawe and ukhombisile ama signs ukuthi uyakuthanda wazothola ne baby kiss awuyitholi nanoma ubani most likely uzovuma on the spot then bese yamqabula ke lapho somqabulo ngempela yabo so ilokho engicabangayo ukuthi kungakusebenzela just ukuthi ube honest umtshele nje indlela ozizwa ngayo so because vele njoba ngisho ukuthi ama signs lawa kade wakhombisa ugcwele vele ngawo but wena ngenxa ukuthi ufaka phile wa relaxa naye wagcina sebonta shuthi lo hayi akasayishayi ngami naye wahlela so awuhlela umhlangano kanjalo udlalele along those lines ungathatha amagama am exactly because ngeke into yakho phela iziphumelele uma uzothatha into engisho la yabo mina ngikhuluma necamera le ngibhekela so it's not like ngikhuluma kumuntu so when uzobe ukhuluma kumuntu into ozobuyisho kufanele ibe nesisindo izwakale kuyena yabo so ngiyathemba uyayizwa inhloso yale video so ukuhlela umhlangano khulume naye umazisa indlela ozizwa ngayo indumtshela ukuthi ngeke azazisole ngesinqumo lesazosithatha awufuna ukumthembisa ibhanoyi awufuna ukumthembisa izulu nomhlaba cha kodwa isinqumo azosithatha ngeke azasole ngazo yabo so kufanele mangabe insizwa ukwazi ukushaya isivalo yenye izinto ekufanele uyifunde la uma insizwa kufanele ushaya isivalo hayi indaba yokudlala yabo kufanele angisho phela uhambe ushaya isivalo nomngeti cha kodwa kunesimo la kuphoqa khona ukuthi nje ushaya isivalo yabo yabo ukuze izinto zakho zizokulungela so ilokho nje futhi bengakubonisa kona I hope you understand the idea behind yabo hlezi ngisho ngithi ngineza ama guidelines not ukuthi uthathe exactly into yabo ngoba uzophoxela yabo so wena inkulumo umuntu mabe uxoxa naye leyo nto kufanele ikukhombise ukuthi no kufanele ngithi and kufanele ukwazi ukucabanga ngaso leso sikhathi into ekufanele uyisho ungafiki nento usuyicremile no ingxoxo yethu kufanele ihambe kanje because uzoba nenkinga yabo so i-idea le yomhlangano engifuna uwenze so mawenze kanjalo hayi mfowethu ngakujabulela nami ukuzwa ukuthi uphendule wathini yabo so mangabe ufisa ukuzwa noma mangabe unesifiso nje sokuthi mina nawe
Sidinga udaba lakho, ungangibhalela ku-Facebook, uvike useshe umqeqeshi wensizwa, uzolibona ipage lapho, noma ungibhalele ku-email engizoyishiya kule video ukuze sizokwazi ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lwakho. Shabu.